Right ama mics wethu. Yeah, ngazi. Kuyazwakala. Okay. Okay. Yeah. Yeah. Makuyenzeka inkinga. Siyazi ukuthi hayi. Si right. Siyanibingelela nonke. Greetings in the wonderful name of Jesus Christ. Thank you so much, saints, for joining in. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ukuthi nibe nathi namhlanje. I'm your host ST Dlamini. Thank you so much for tuning in. uNkulunkulu angigcine kanifihle in the name of Jesus Christ, our Lord and Savior. But before we start the show, I'd like us to pray and then we go straight to the heart of our today's conversation. Yeah, xoliseke ukuqoka iworksuit so kubhizi bazalwane bami. Bengeke iziyenzeke le episode bese yoloko sigcina sikhomba kude, but ngenxa ukuthi ke hayi umlayezo awukwazi ukuvinjwa iworksuit, so ingakho sithi hayi asize sizoyiqhuba regardless of anything. So siyabonga kakhulu. But before siqale ke ngizothanda ukuthi ke sithandaze simcela uNkulunkulu ngakho konke kuzokwenzeka lapha kule ndawo. Siyakubonga, siyakudumisa uNkulunkulu wethu namandla. Igama lakho lihle kakhulu, liyabongeka, liphakanyisiwe uNkulunkulu namandla, nangaphansi komhlaba yilo uNkulunkulu oyingcwele emazulwini kuthenjwe lona. Siyabonga ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Dumo lonke ke Nkosi lokufanele nezibongo zonke ezingezakho. We pray, O Father, O God, that each and every word that we shared here, spoken here, we pray that it brings, O God, O Father, in the name of Jesus Christ, supernatural change. In the name of Jesus Christ, transformation. In the name of Jesus Christ, we pray and we believe. uNkulunkulu wethu oyingcwele ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. Amen. Yeah, siyabonga bazalwane. Thank you so much. Namhlanje ke I'm joined by a guest ke yethu efika la for the first time. Yeah, sike saxoxa naye for ni about her story of life. But before sizongena nje kusona, ngizothanda ukuthi mhlambe ngiqale ngokumamukela introduce naye ukuthi ungubani, usukaphi, njalo bese singena enkulumeni yethu namhlanje. Angithathela ithuba ngikwamukele ngikubingelele. Mama, niyaphila? Siyaphila njani baba? Siyaphila, ni right? Si-right, singezwane. Si-right kakhulu. Ngiyazi ukuthi experience yakho yokuqala nje uba ngithukile. Uzoba right. Uzoba right. Ngiyazi ukuthi mhlawumbe uyaqala kuba phambi kwamakhamera ngalolu hlobo njalo kodwa ke yonke into inesiqalo sayo. Yes. So siyabonga kakhulu ke mama ukuthi ube nathi lapha namhlanje. Kwabaqala ukubona mhlambe bangathi sinobana namhlanje. Sinanomkhosi wakaMasuku. Ngokusuka la ngidabuka khona, ngidabuka endaweni yasePhongolo eNtombane. Ophongolo. Isigodi saseNtombane. Phongolo ngazi bathini? Down la khona eNcotshana. Nakuma uqhamuka ngapha ngoPietretief. Yes, mina ngisebenzise kakhulu iPietretief mangikhula. Kusho ukuthi indawo yami iphakathi koPhongolo nePietretief. Phakathi koPhongolo nePietretief. Yes, mina mangikhula ngaba sePietretief ngoba ngakhe khona, ngisebenze khona isikhathi eside, yonke into yami nje khona. Nginomuzi khona. Then impilo yasikuletha ngapha eGoli. Impilo yasengiletha ngapha eGoli ngoba sengisebenzela khona. Siyabonga kakhulu mama, but before singena enkulumeni yethu angikubonge ukuthi uhlule inhliziyo yakho, uhlule nazo yonke ama-doubts ongaba nawo ekuthenini ukuthi uze public. Ezinye zezinto ngiyazi ukuthi akulula ukukhuluma ngazo, kodwa ukwazile ukuthi ube umuntu okhombisa ukuzehlula nazo zonke izinto mhlambe bezingaku demotivate azekuqeda amandla ukuthi uze public ukhulume ngodaba lakho lempilo. Sibonge nje kakhulu ukuthi phezulu kunjalo kukhona konke okwenzakaliye kodwa ube namandla ukuthi phezulu kunjalo uzokwazi ukukhuluma ngayo into ekwehlakalele. Siyabonga kakhulu. Mhlambe sivele singene ke mama odabeni lethu.
wangibhalela your story about ikhaya la usuka khona, but angifuni ukukubuza ngendlela yokuthi mhlambe ngicine ungakhona ukuyikhuluma kahle into yakho ngokupheleleyo. Ngifuna nje uyilande sukela la iqala khona ize ifinyelele la ekukhathaze khona, ekuyisona sizathu ke esenza ukuthi sibe lapha namhlanje. Amen baba. Kusho ukuthi mina ngikhulele emakhaya. Ngikhule nginabazali bami bobabili. Ubaba nomama. Yeah. Bengikade kumama besu 7, amantombazane so 3, mina ngu number 5 kuyi. Intombazane bengingugcina emantombazaneni. Okay. So ubaba masikhula abenale nkolelo yakudala leyo ukuthi umntana wakhe mayiseqomile kumele abonga indaba, benze izinto lezi sokubonga umuzi, bonga indaba nokumisa iduku. Kwakunali wayenaleyo belief yena ngokwakhe. Kusho ukuthi ukukhula kwami isikhathi bese sishintshile kakhulu. Bese sekubonakala kungathi kuyihlazo okwenza lezi zinto kwi-age yethu bengasekho busy kangako. Yes. Since laba abadala benza baba right. Okay. Nje kwaba mnandi kwaba umcimbi. So mina mase ngikhula ngizwana nomunye umfana sasiyingane naye. Okay. Kuzwakala ukuthi ngiqomile. Kusho kutholakala ukuthi lo mfana lo umama wakhe ubaba wazi history yalo mfana ukuthi ayikho right. So lo mfana lo shuthi umama wakhe wayengakwasibanda isibongo. Umama wakhe wayemthole esebenza emakhishini. Ubaba wakhe wayengamazi. Okay. So ubaba bakudala basemakhaya banalento ukuthi kusho ukuthi mawuthandana nalomfana uzozala ingane engaziwa lakama. Okay. So wasesebana ukuthi akamfuni loyo mfana, angingathandani naye. Kwabanzima ke mawuqala ukujola awukwazi ujole na usanganiswe lokusanganisile. Kwenzeka ke umfana kwaze kwaloku eshock kuloku kuqhubeka wagcina futhi wasesebana amagama abhlunguki ukuthi mangabe ngiqhubeka nalomfana angeke ngize ngithola abantwana, ngiyothola abantwana bashona. Ngoba lapha emzini wakhe akayifuni ingane ezingaziwa ukuthi zingezaphi. Umfana ihistory yakhe ngathi yayithi ngwaseMozambique noma kuphi, kodwa futhi wayekhuliswa ngumama. Ekhulele KZN engamazi ubaba wakhe right, umama ayemthola emakhishini, sasikhula nje sonke endaweni. So waseqala ke ukusho ligama lakhe lokuthi ngiyozala abantwana bashona. Yase yehla ke kwaba naleyo mpi nje yokuthi ngiyothola abantwana bashone, nami ngangakholwa ukuthi kuyokwenzeka empilweni yami, ngoba ngangicabanga ukuthi nje ngayitshela futhi ukuthi hayi mhlawumbe abesho nje. Kwaba ke nesikhathi ubaba wami beka abusive kakhulu, beka sishaya ngemfubu, eshaya nomama isikhathi esiningi. Kwaba khona isikhathi la ashaya khona umama from ngo 3 o'clock kuze kuba u4 ekseni. So mayimshaya umama umshaya ubiza shuthi baba engekho esedrobheni, wayeqeda kade wayengumuntu ozakhela izindlu, wayeqeda ukufulela indlu kunalotshani laphansi. So lotshani umama uhwaya bona, mina ngiyapheka ngisekitchen. Mayifika upaka imoto uthi uphuna umkhosi, uthi umama ula ekitchen, uthi ngifuna ngiyele store. Athi ke umama ayi unomkhosi uyapheka, kusho ukuthi kuzomela ngiyeke la ngiyopheka. Base baqala lapho ukuxabana ukuthi waya ngafuni ukuthi mina ngithume. Wamshayela leso sizathu kwaze kwaba late. Ngabo ngikhumbula ngo-past 6 ngagijima ngaya komunye umuzi kwakukanyandeni, kwakunamateksi. Ngavusa ubaba wakhona ngamchazela ukuthi ubaba ushaya umama lapha lokamqale mina. So lo baba wazama ukufonela ubhuti wami omdala. Ubhuti wafona bheki kwasho ukuthi nayo la iGoli akakhona ukwehla ayikhaya, wangehliki.
mangibuyela ekhaya ngathola ukuthi lokuyamshaya ngikhumbula kahle ngaleso sikhathi kwakunombila umbila wawusesengakanani ngangena khona ensimini ngalala ngoba mayemshaya lokubiza igama lami kodwa futhi kumbiza kwami athi nomntana mangilwi naye akabuye yabo kodwa mina nginalo ukuthi ngiyasaba ukuthi uzongishaya nami mangivele yeah kuze uyabona kwenzakalani ngoba ngiyabona kwenzakalani ngalala lapho ombileni ekseni savuka ngaleso sikhathi ngangifunda uStandard 6 savuka kushuthi ingane zamama abadala basebenza kwakusele mina nobhuti wami ongilamayo wa85 bese kuba umfana wokugcina wango88 masivuka ekseni ingane ziyageza zesikolweni thina savuka sakhala sathi asikwazi ukuya esikolweni mama singamazi kuphi sandinda samcinga komama basitshela ukuthi usePitredief kwaba right kwafika usikoni wami umama wengane zabhuti wami wakhuluma naye wasithi sovuka sambe siyofuna umama savuka ke sahamba safuna umama kwaba ukusuka kwami ekhaya ke kanjalo mase sihlezi ke le ePitredief ubhuti wethu waye kade ethenga indlu khona masihleli khona ahlaba nalo ukuthi athi ngifuna abantu abami ubhuti abusukela eGoli asifika sithathe adriver sise ekhaya masifika ekhaya uhlezi kunomamncane nawo umakhela umuzi wakhe makumele singene endlini ntambama athi ningangena endlini yami angidingi asinikeze irondo athi asiphekele khona silale khona right sipheke khona silale khona kuze kube late kuze kube nje sijwayele ukuthi vele sisebenzise irondo so i3 siphekela khona silala khona athi lo bhuti wami lo 85 ngoba wayesiqala nako ba teenager ngaleso sikhathi athi ucela ukuthi sisebenzise lendlu yotshani silale kuyo siphekele erondweni okay cha asivumele futhi singene kulendlu yayingakakhonkwa phansi sithatha ubulongo sisinde silungise sifake imbhede leyigodlameri silale sonke sesiphekele erondweni silala la cha siqhubeke nempilo siye esikolweni ngikhumbula kahle sasihleli soyi3 ngelinye ilanga lo bhuti wami ngo85 wayegeza ikepisi lo mncane wayehleli nami ngangenza nje ngikwenzayo wangena khona erondweni futhi wathi ke kulo ongilamayo wena uthwala amakepisi la emzini wami angimfuni umfana uthwala amakepisi la vele wayesengumuntu oqala ukuba busy nje ngestrada bomfana mayikhula mos kuthuba naleyo stage nje sokuba busy wasethi kubo boyithu lo bhuti wami lo owa85 nalo 88 phakathi kwenu ngiyamfisa uyoba indoda uyohlupheka impilo yakhe yonke angeke nize nibe madoda nina niyoze nife ngasiwa amadoda sathula samangala sisoyi3 wasethi wena ngoba ngakutshela ngathi uthola abantwana abashona namanje ngisakutshela futhi uyothola abantwana abashona ngaleso sikhathi ngifunda uStandard 6 7 khona lapho okay kudluleke siqhubeke sihlale naye until azashone ke ubaba nomama agcina abuyile ekhaya usekhaya nje manje umama so wabuyela wazila wenza yonke into kwaba right ngiqale manje ngihlukane nalomfana mina lo engangade ngizwana naye khona ahamba umfana ezela eGoli ngasabuyela ekhaya ngitholele umkhwenyana wami wayengwakwaDube khona ePitredief ngidibane naye ekhaya ubaba sewashona bathi hayi uzomletha nje simazi ukuthi uphila nobani cha ngize naye bambone bangabi nankinga nje kube right kuphela isikhathi ngo2003 ngibe pregnant first born yami ngimthole umntwana mangimthola umntwana loyo okay ngihambe ngiyoteta mangiteta umntwana angafuni ukuphuma ngangena esibhedlela nge26 December kwaba yi27 28 lokho ngiyahelelwa angiteti usister aze athi ngcono angisusele umhelo ngangingazi ukuthi wenzani ngoba ngangiqala nokuthola umntwana hayi angifake imjovo angenzise yonke into ajove lapha e3 pin ukuthi ngizosusela umhelo
ungishaye lo mhelo lo ngiyabona wangifaka ngabo 12 kwashaya ikora to 3 umhelo ongasastophi manje uloku ushaya one way ngabathe ngiyamemeza ngibathe hayi kuthi mazithi boma 7 to 8 ngingasakhona ukumuva la ngikhona ngiphelelwe ngamandla ngizwe lamanesi ekhuluma kancane bathe babengibiza ngosalon ngoba ngangisebenza esalon bathi usalon ngathi soyafa ngathi kumele sibize udokotela azohlukanisa letumbe embili ngizwa nje kancane ngilele hayi nangempela afika udokotela bangicheck bathi bekumele ngetheater ngiyothola umntwana ngisizayo akuthiwe sekulate ngisafika etheater udokotela eze nenye into eyayumshini azokhipha umntwana mayikhipha umntwana shuthi la ambambe khona okay ngikhumbula kahle kwathi ngo5 to 9 wa-onisa izinto wathi uyafaka mayithi uqala uyadonsa wahamba ugesi wayekela wangasadonsi waphinda futhi angithi esibhedlela kuba nalento ukuthi uyahamba ugesi kuphinde futhi kube nama generator kuphinde futhi kwaba on mayithi uyadonsa waphuka umshini wahlala phansi udokotela wakhanda umshini mina angikhona ukuphefumula umntwana uvelile akanyakazi akayiphambili akayimuva ahlale phansi udokotela aqhaqha umshini waqeda ngabo kora pass ebuka lokho akuphukile waphinde futhi wafaka wamdonsa ke shuthi laba bembambe khona walimala umntwana kodwa futhi azangashona ngaleso sikhathi waba right ngayana ekhaya waphila kwaba right nje until kwaze waba ngoba ngamthola nge28 ngalabo 9 kwaze kwaba ngabo 11 kwaba nga11 March ilanga lapho umntwana ashona khona ushona umntwana ngihamba nobaba wakhe nomama simiyise eDumbe khona la kwakuthiwa khona la kwakwaduma khona ukuthi ingane iphathwa ithuku isilwane kwakuthiwa sihamba la siswini so babekholelwa ukuthi mhlawumbe uphethwe yilokho nangempela masifika kulomuzi ofikwashona umntwana kwakuyi firstborn yami leyo ya 2003 ngayithola nge28 December yashona nge11 March ngaleso sikhathi bengisasemncane bengingakacabanga ukuthi mhlawumbe lempilo ngizoyiphila impilo yami yonke bengicabanga ukuthi nje mhlawumbe ngoba bamkhiphe kabi nje kwenzekile benginaleso story sokuthi hayi kuzoba ngitshela ukuthi empilweni ngizomthola omnye umntwana ngizoba right okay ngathola ke ngahlala kwathi 2005 waphinda futhi uNkulunkulu wangibusisa ngentombazane uletho kuhle ngamthola uletho nge14 January uletho ngamthola nge14 January hayi yena ngamthola kahle shem akaze kube nenkinga ngamthola nje umntanami eshaya u3.2 esikali right healthy yonke into yakhe right waphilo lethu ngahlala naye waze wakwenza boma 18 months ngihleli naye ekhaya nje yonke into right but wayeba ngumntwana ukuthi ngikhumbula ngelinlanga nje ngihlezi nosikoni wami ngangiwashile ngayizolo ngivuka ekseni ngiyoneka iwashing lokho siyaphambana nje endlini nosikoni mangithi ngiyaneka usikoni athi isikoni nangumntwana uthule ngize hayi simbambe sifone sithola imoto isisetshejuba suke etshejuba umntwana bamfaka ama drip abe right cha ithemba libe khona until wahlala ke ulethu wase wagula ke after lokho washona leyo mntwana nakhona lapho ngisana lokuthi nje ayi mhlambe ngoba izinto nje ezizoba right kwaseke sekuqala manje ukuthi sengiba pregnant ngichithekela ba miscarriage ngicabanga ukuthi lokho njengefamily yami eningi bengingasho kodwa bengade
ngingafihlela umama ngoba bengithi mangichithekele umntwana ngimthathe ashonile njalo ngiye naye ekhaya mama sifike abone ukuthi senze njani kube right ukuchitheka abantwana baze baba u2 after labo bantwana angangibathole bephila kwase kuthi ngo2013 waphinda futhi uNkulunkulu wangibusisa ngomfana umfana nguye kuphilayo number 5 ngamethi igama lakhe ngathi umela impilo umfana lo ngathi nginabo ma 7-8 months kwangathi ngiphupha sasiye kukhona uanti wami ogane kaMolasi ngathi sasiye khona kunomsebenzi sesiyabuya sihamba nje sonke ngenyawo asihambe ngemonto sizonqamlela ngasekhaya kunesikolo isomile bengifunda kuso sizonqamlela isomile mangithi ngibamba lo drad ephusheni ngiqela ngale lo drad liyasha lasandleni mangivusa amehlo phezulu ngibuka ngaphesheya ukuthi isomile ngaphesheya bese kuba umfula kuba kusekhaya ngibuka lapha phesheya kuyakhanya njengale light ngaphansi kwale light kunobaba futhi ongizalayo uyamemeza uthi ngoba ngakutshela ngathi ngeke uzothola umntwana namanje ngisakutshela futhi ngithi ngeke uzomthola umntwana ngisakutshela lento engakutshela yona ushephusheni ngimangale mangithi ngibuka ngaphesheya ngibona umama wami uyakhala uthi mntanami ngoba lo muntu ememeza kanje kumele uwele lo mfula ugcwele uzowela kanjani hayi ngiyibone sengiwelile ngisengaphesheya ngisengihamba manje ensimini ekhaya lokhu sasho lo muntu uma ungakayi kubheki angeke umntwana uzobe naye mawufuna ukuba nomntwana uzoya kubheki athi ubhekwa ngamasuku nguyoza ukusiza ukuthi ube nomntwana ngihambe ngize ngiyofika ekhaya manje baleni mangizoqala ukunyathela izitebhisi zaserondweni sengimphethe umntwana umfana khona ephusheni ngimgoqe ngebhayi eliblue kuvela inyawo phinde futhi athi njengoba ngikutshelile manje mase sengisekhaya usekhuluma ngathi ukhulumela phezulu emafini njengoba ngikutshelile ukuthi mawungakayibheki umntwana angeke uzobe naye ngithi ke mina mangena erondweni ngena naye khona ephusheni lo mntwana uyagula uqhuma kabuhlungu uqhuma njengalo ngagcina ngemphethe owashonayo hayi mangena lapha kunomama umama akhala athi yena ubheki uzokusiza ngani ngoba niyafana naye niyalingana ubheki uzalwa ubaba kodwa unomama wakhe owango8 sikhuliswe ngumama sonke mina ngwango83 athi mama ubheki uzokusiza ngani ngoba nonke ningane aphuma akhali bese ngiyaphaphama ekseni ngivuke shuthi mangiphaphama nginale iphupho lokuthi ngize ngiyakhala ephusheni ngize ngiyakhala noma sengiphaphema hayi umkhonyana mangiphuzisa iswasho athi wenze ukuthi ngingakhoshwa liphupho bese ngiyamxoxela lona ngimxoxele ke ekseni angithengele airtime ngifonela umama ngifonela baba omncane ngibatshela ukuthi ngiphuphile into eso angazi ukuthi ngenze njani athi baba omncane naye ngizokhuluma noBheki kuphele ngiyabona ivikeli 1 uBheki angifonele athi sisi baba omncane ongitshelile ngicela ukhuphuke la eGoli ngikhuphuka ngize la eGoli mangifika la eGoli uBheki angise esontweni lama Nazareth wayesabatha angise khona sifike khona kukhulekwe kube right siphume kwakusase no Mshumayeli uXaba wayesase Nazareth loyo baba ngazi noma uyamazi na naye wayekhuleka wayithi la khona kwakugcwala bathi uMshumayeli uXaba uzoba seDorenfontein kusasa bathi ke ngize khona ke uBheki avuke futhi ebusuku angise khona sothatha inamba ngoba kwakugcwala athi ngoba ngeke ukwazi ukumbona mawulalile kwaze kwaba sekuseni abantu baningi hayi sithola inamba ekseni sivuke siye khona Mshumayeli uXaba amemezele ukuthi mangabe wake
wachithekelwa isisu angagezi ibhavu likhona 110 rand. Wabala nje izinto eziningi ezazenziwa lapha. Wathi mawufuna ukugeza udinga ukuthi uthole amakhandlela awu2 eliyelo nelimhlophe bese uthola nensipho entsha nevaslaphu. Ubhuti wamathatha imoto ke lo bheki hamba thenga lezo zinto abuye. Kwakusibusika kwakubanda athi angigeze ke. Similayi naye size sigeze sibe right. Makuphunywa lapha akhipha 200 rand lo bhuti wami. Athi sisibuka yonke into engakusiza ela odinga ukuyithola. Intambo kubabaza bathi bakufaka zona ukuthi umntwana angachitheki nani zonke izinto ezizokusizayo angithole lo bhuti wami. Ngiyithole lezo zinto ngemali ngithathe kuye. Hayi ngibe right. Ngihambe ngekhaya. Uxaba ngifaka intambo athi mase kushaya inyanga yami ngikhiphe. Nangempela ngikhiphe. Hayi udokotela nakhona esibhedlela ngifike ngibatshele history yami. Bathi athi udokotela lo mntwana lo ukuze kube abe right kuzothi makuhlangana 9 months sik-operate simsiksike simkhiphe. Nangempela bamkhipheke. Mabemkhipha umntwana kube right ngibe naloko ukuthi nje ngithola umntwana kuze kushaye boma 2 bonke abantwana bathola abantu abazele bathola ingane wodini. Mina bangangiletheli ngize ngifonele omunye usisi engangimazi oyinesi. Ngibuza ukuthi useshonile nalo mntwana ngoba ngiyazi mhlambe senisaba ukungitshela. Athi hayi nomkhosi umntwana akho right. Utholakale awu 2.8 yes wayo 2.8 isikali. Wathi right nje nedi ugwenya bona amanzi angcolile eswini wagwenya wona. Shuthi wayephefumula engaphefumuli kahle. Hayi bamzame sheme esibhedlela abe right umntwana. Ngiphume naye abe right. Ngekhaya waphila ke loyo mntwana loyo. Waba right. Ukuhamba kwesikhathi ke umshado wami wangasahambi kahle after loyo mntwana sengimtholile. Nami ngase sengiphilela nabanye abantu ngesinye isikhathi ngathola umntwana ke ngaba pregnant waphinda futhi wachitheka okusho ukuthi lo kwakumntwana wes6. Olama loyo Bobo. Ngaphinda futhi ngakhulela 2023 ngathi nginabo ma 9 to 10 weeks. Ngabona nje kwehla igazi ngaya komunye ugogo wangisizwa ngifaka intambo ngase ngiphuthuma eclinic bangicheck bathi umntwana right. Bathi bazongibizela ambulance. Ngabuza iclinic nje yayisiduze nesibhedlela. Ngabuza ukuthi ngeke ngikwazi ukudriver ngifike esibhedlela ngoba ngihamba ngemoto kunokuthi ngishiye imoto. Wasithi usister ayi ungahamba. Ngahamba ngifaka ama drip. Ngafika esibhedlela bangilalisa phansi bangichecka. Usister uthe umntwana right. Mangifika esibhedlela umntwana bayamuzwa ukhona. Mangabe esethe dokotela ingcono angise ku scan ngo2023 cha angise ku scan. Makufika ku scan umntwana akekho. Bathi hayi mhlambe kumele uphuze amanzi uhlale lapha. Mhlambe kube na something eswini ngilinde phinde futhi bangicheck hayi umntwana akekho vele. Bese bangenzela idate ukuthi ngibuye ngelanga elithile sebangibiza la sebangifaka etheater bayonklina. Bese kuthi last year July ngaba pregnant umntwana wami wes8 ugcina. Umntwana loya ngihlalile naye kwaba mnandi nje ngipregnant themayithi boma 4 months. Kwaphinda kwaba nalokuthi ngathi ufuna ukuchitheka ngaphuthuma esibhedlela bangifaka angazi bathi yini isiklash bangisitheater bangivala bathi bazongikhipha ngo9 months. Ngahlala ngaze ngateta ke ngo9 months wami baphinde bangi-operate ngoba ngitetele ephosphorus. Umntwana nje waphuma emkhulu eshaya 3.8 emihle nje kwaba right yonke into
ngaphuma esibhedlela umntwana oright ngayikhaya angikaze ngibe na next akakaze umntana amakhwehlela akakaze enza next ngihamba ama-clinic ngendlela abasho ngayo kwaze kwafika lesikhathi sokuthi kube nalento ethi angihambe ngiye ekhaya kungathi ngifuna ukuya ekhaya kuphinde kube ngathi khona okuvimbayo ngoba ngikhumbula kahle ubhuti wami ayithe uzosinikeza imoto waloka dry ngase ngithi ngcono ngihambe ngale yami ngoba right nayo ngikhumbula kahle nje umntana kabhuti wami wahamba angazi washayisa imoto zabantu ebusuku kwakumele kube ngoyozo ngithatha sihambe ngamfonela wathi sesohamba Sunday ngahlala ngilele kwangathi ongavukela ngafonela ubhuti wami sakhuluma ukuthi esha abantwana bayahlupha usanele useshayisa imoto zabantu kumele akhande zona okay sakuyekela lokho ukuthi siyahamba ngayitshela vele ukuthi angiye ekhaya kwaba ngathi kukhona into engivusayo ngoba ngavuka ngo-3:30 kwathi hambe ekhaya ngalayisha izinto ngisheshe emontweni ngandlule Alexandra ngathatha umntana bhuti wami sihamba sayikhaya sifika nje ekhaya sisasuka la Goli ngiyabona ngaboma 8 sawufika ekhaya nje ngoba sasihamba kahle siyimela amasima ngafika ngo1:30 sifika umntwana oright siyalala siyavuka ekseni senze sikwenzayo ikhadi lakhe lalithi kumele aye eclinic ngayi7 ngavuka ekseni ngamisa ikhipha unyawo clinic yalapha ngasekhaya bamcheka yonke into right isikali sakhe kwaku 6.2 alright nje emihla kana next ngabuya naye ekhaya ngalala mangivuka ekseni ngoLesibili yime ngangene flu ngacela umama ukuthi angilalele naye mangivuka ekseni ke ngoLesibili ngivuka ngiyamshintsha ipampers ngiyamncelisa alright umntwana akana next akukho la akhomba khona ukungabe right siyamncelisa simbeka phansi vele usasoswana awusikhashanyana siyamthatha futhi siyamncelisa nje ngathi mangimncelisa okwesibili wahleka waba right wazathi umama hawu lo mntwana uyabhubhudla ngathi ufuna ukumelisa kwa right nje uright umntwana wasuyazela ngambeka la sifubeni walala kwaqhamuka ingane yomnganami ngathi yathi yamthatha ngathi ayihamba umlalisa lo mntwana ngaphinde futhi ngathi hayi uyamthatha umntwana ngamlandela yathi into umlandele uzombeka wena kahle ngamlandela umntwana ngambeka erondweni ngimbeke erondweni ngithi yazi amarondo izindlu kwenzelwa khona yonke into emakhaya ngambeka erondweni kwakunombhede mangiqeda ukumbeka nje ngahlala kancane kwangathi khona into ethi phuma la endlini babe busy belungisa amathuna lo mntana bhuti wami ayishonele ngumntwana sasolungisa ithuna kuba nento ethi hamba uye khona uyoba check mangiphuma khona lapha ekhaya kunala kufihlele khona labantu abambachitheka mangizondlula khona kube nento engathi iyangihlebela ukuthi njengoba thina ungasinakile ungathini mawungathola sesibulele lo mntana khola endlini mangizondlula kulabantwana bami abancatshe ekhaya ngiphuma mangimele ngijumpe ngale kungajumpeki ngiround umuzi wonke ngize ngibuye ngizodabula ebaleni kube nalento ethi ungasahambi phinde kube nalento ethi ayihamba ngihambeke ngidabula ekhaya yimloya ngiyofika emathuneni ngathi mangifika nje ngihlala emathuneni waqhamuka umntwana kabhuti wami endekhaya kwakungasele umuntu omdala kwakulele nje lengane yami nalengane yomntana bhuti wami lengane yomntana bhuti wami yona inonyaka leyami nabo 10 weeks qhamuka umntwana wathi anti umntwana uyakhala nami ngiyamuzwa uyakhala mangilapha phezulu ngiyehla mangisathi ngiyehla uyathula umntwana mangifika endlini ngifike ngihlala phansi ngithola ukuthi sowuthule ngihlala phansi ngithatha ifoni ngiba busy nje ngefoni kancane ngicheck WhatsApp sikhashanyana ngithashi ngoba seku 12:23 futhi ushone nge8 July ngamthola nge23
April. Ngithi athi ngimncelise. Yabona into engayibona lapha. Ayipheli inhlizweni yami namhlanje. Ngathi mangithi ngiyamphendula umntwana. Ulele ngempumulo. Uphuma igazi ngamakhala. Igazi ngiphathe ngiyamemeza emihle, hayi emihle akaphenduka aka respond next. Ngiphathe ngiyampress esiswini next. Ngimemeze ngithandaze lapha ngikhale next umntwana akazange azavuku emihle kuze kube manje. Kufike umntana bhuti wami. Athi hayi anta simphuthumise eclinic. Siye eclinic masifike eclinic tholala ukuthi umntwana useshonile. So loyo bekumntwana wes8. Sure. Bangishonela. Ophilayo yiloya ubaba afika kimi ngephupho wathi angiye kuphi uma ngifuna ukuba nomntwana. So after lokho ngiphinde ngarelaxa ngoba bengitshela ukuthi umntwana uzoba right. Bengitshela ukuthi sewayilungisa lento ayenginikeze yona seko right. Mangilokho kwenzeka so kodwa manje ngiyamangala okungimangaza kakhulu iloko kwa Emihle ngoba uEmihle akazange aze agula. Angikaze ngemise eclinic ngemisela ukuthi unomkhuhlane noma unani. Ngambeka nje. Noma wafike waklinyeka lapha noma kwaba khona into yamklini angazi kwenzakalani ngoba okuthusa kakhulu ukuthi mangabe samise emoshali wabuya ngakusasa. Noma uEmihle esebuye ebox emoshali wayeloke ephuma igazi ngamakhala still. La side nangapha wayengathi ushayiwe. La phezulu entanyeni wayiphukile nje ukuphuka intamo yayiroundela. So angazi ukuthi yini yamphula lapha erondweni angazi ukuthi kwenzakalani. Angazi ukuthi kwenzakalani. So ngamluza kanjalo kumntanami. Bese nginethemba lokuthi uzophila ngoba bengimbona khula fresh right. Nami ngitshela ukuthi sengimdala angeke vele ngisaba nomntwana ba right babe u2 kanti uzohamba uEmihle. Ezokubuyisela emuva nje kancane ngifuna ukubuza nje kancane nganoma yimi ngingezwanga kahle isizathu sakho baba esenza ukuthi akhulume amazwi kanje yini anenzeni? Mina ngazi ubaba wayenalento ukushuthi wayengumuntu othi mangabe acasuka manje akutshela into enkulu ebhlungu. After isikhathi abeyiloyo muntu nje. After isikhathi futhi yena so right so uyahleka. Kodwa lento sokutshelile yona. So ngalesa sikhathi ezikhuluma lamazwi la kanje uyayikhumbula into oyenzile okanye into oyishilo nje. Awungeke uzuphendulane nobaba. Kwakuyiloko ukuthi nje ebunganeni bami ngithandane nalomfana ongaziwa ukuthi ungwakabani. Ongasiwa mhlambe ngizothi noma kwakwazi ukuthi watholakala abantwini bangaphandle into efana nalezo. Noma nje noma umama khaya emthole emaphu ngingathi noma Nigeria noma ngazo sibanda bakabani. Wayecasulwa yilokho. Uphumama ukhona. Unjani yena njengamanje isimo nje sempilo? Uyaphila nedi nje uye waphuka ngenyanga ephelile usesibhedlela. Nje manje esibhedlela? Sesibhedlela. Waphuka. Yeah. Mhlambe ithi ngakuhambeli phambili wena seswami isizathu sakhe senza ukuthi ufike lapha kuthina. Ngifuna ukukhambela phambili. Isizathu esenza ukuthi ngize ngifuna ukuthi ngiphume lobala bengisaba ukuthi ngizoduma abantu bazongibona bonke bazokwazi istory sami kodwa futhi ngiyabuka ukuthi lento kushuthi ngiyofanayo ngendlela eyenzeka ngakhona ayiphelile. Nginalo ukuthi mhlambe mangabe abanye abantu bengikhulekela nabangasiza ngendlela abangasiza ngayo mhlambe ngayithola sengisizakala. Bazalwane bami lapha emakhaya
nanto udaba lukamama Isinayi lapha namhlanje mina ngicela ukuzwa ngani bafowethu uNkulunkulu siyamkholwa kakhulu uNkulunkulu futhi akahluleki uNkulunkulu akukho okumahlulayo yazi isona thiwani yona advice engikunikeza yona leyo mama namhlanje ngibonga ukuthi ekhona wonke ama platform obungaya kuona mhlambe futhi uba ungathi mawukhuluma kuona into yakho ifinyelele kubantu abaningi kakhulu kudlula into ukuthi uzoyikhuluma la kithina thina i-platform yethu i-platform yabazalwane abathandazayo bakholelwa kuJesu njalo so ngikholwa ukuthi ukufika kwakho la akusilona iphutha kancane kodwa mangilalela istory sakho mangilalela ngiobserve lapha nalapha into engiyipick upayo eyokuthi kune altar likhona lapha ekhaya lento yokudlula kwezingane nje ayisinormal ngalendlela kune altar likhona elime ngegazi leingane you see judging from komunye umzalwane singengaba naye la noma kungesi story sithi masifane but ngiyabona ukuthi izinto ezisuke zikanje kusuke ukufa kuyinto yanoma ngabe umuphi umuzi kodwa khona ukufa ukubonayo ukuthi no akusesikho ukufa lokho sokunomkhuba ongale sokunento engale esingayazi uNkulunkulu siyamkholwa sisiwami and nginento futhi ethi sizokukhulekisa and uNkulunkulu uzowavula even amehlakho even more ukuthi ulithole usizo into nje engikholwa ukuthi uyidinga kakhulu ukuthi impilo yakho wenze ngayo yonke indlela ukuthi uyibeke ezandleni zikaNkulunkulu ukuthi impilo yakho wenze nanoma ngabe yini as long nje ibheke uNkulunkulu ngikholwa ukuthi uNkulunkulu uyokhona futhi uyokwenza konke okusemandleni akho ukuthi ayivikele impilo yakho njengamanje ingane ingaki ingane iyodwa egcina iphila kuzonke lezi yomfana uriyo ntombazana yomfana angiprofeti kodwa ngiyafisa ukuthi ungizwe kukuwena mama ekuthenini ukuthi impilo yakho uyiphila kanjani ukuze nempilo yomfana wakho ingabi sentweni ethi mayicishe ifane neyakho izinto ezikanjena ke mina ngibuya emakhaya ngibuya kwaZulu ekhaya lama rituals njalo zonke lezi zinto sasizwa uNkulunkulu eyintweni ezifana na kanje kuyaye kwenzeka uthola ukuthi uma kuye kwenzeka into ethile iyomthola umntwana wakho cause iba into ethi mayibe ipattern ngenxa ukuthi yenzakala kuwena ngenzeka nakuyiphinda ithole naye imthole mhlawumbe ingasamtholi the way wena ekuthole ngakhona but guarantee nalento efanayo I'm telling you cause lento iyayithi mayenzeka igcine kube into eyipattern njoba kwenzeka lento le kuyena kanti izwe lithile la khulunywa kumama wakhe njoba lo mama njoba la khulunywa kumama wakhe lase seligcina li affect isizukulwane sika mama wakhe okuwena uthola ukuthi kuyena mhlambe naye uthothi einganeni zakhe mhlambe kuyogcina kuphila ngenze sibonela ngisho kuyoba njalo mhlambe lemise kuyophila 1 nakuyo nayo leyo kwenzeke the same thing yabo kube into nje elokirikere njalo so lento idinga ukuthi inqanyulwe
dinganqanyuleka kanjani? Akukho kuhlula uNkulunkulu mama. Akukho umehlula uNkulunkulu. Kunezinye izinto athi sithi noma sesibadala silwa nazo. Ezinye zaza kusikho ukuthi ngenxa yamaphutha ethu. Kodwa izinto ezehlela abazali bethu. Zabashaya. Zanganqanyulwa. Zadlulela kuthina. Ngoba namanje mase kushona lo mntwana lo bhuti wami ngo-85 wangifonela wathi Khosi, wathi yabona lento esayitshelwa ubaba, wathi isebenza njengoba, wathi bheka mina ngizame kangaka ukuthatha abafazi bahamba, ngiyalobola phela isikhathi umfazi ahambe, uphinde futhi namanje ngithatha omunye. Mayithi uhamba ngemoto unebhadi lokuthi bamphuca imoto, ukugcina nje kwakhe bake bambamba ngeGD6 ezopaka eJardini. Mayithi uyangena babe sebala bamdubula ethangeni bayomlahla somewhere, bathatha imoto bahamba. Ukugcineni bagcine bamthathela iharisi, yona ke bajump stop nonsense, bakhipha ifastera, bamngenela endlini, bathi akabatransferele imali, bamthathela imoto, bathatha iTV bahamba, ayikazi ibuye leyo moto. So wayesho nje lo omncane wayesithole naye ekhathi esipha lamagama esipha wona, uhleli la Soweto akayi ekhaya. Ukuyenzeka kwesinye isikhathi angifonele athi Khosi ngizokubona, ngijabule ngithi mina ngihlala lapha eSquare, ngijabule ngathi hayi ubhuti wami uzofika, angeke aze afike. Ngimfonela, sifonelwa nguye mayisidinga ngaleso sikhathi. From lapho angeke mawusuthi uqhubeka nawe yamfonela, angeke sayibamba ifoni. Ekhaya kayi noma kungashona umuntu noma kungaba yini angeke uzumbona. Lo wango-85 uyaya ekhaya, uyazama futhi ukuthatha abafazi, uyazama ukuhlanganisa kodwa futhi akuhlangana. Bese mina abantu abambashona. So lo wango-85 wangihlala nami phansi wathi uyabona ukuthi lento ubaba sinikeza yona iyasebenza njengoba injalo. Wathi umsize nophi akabuye ekhaya nangebhadi, ingane zakhe ihlala nomama, akazazi nokuthi siyaphila, akanandaba nje. Even kwanengane nazo sina stress ukuthi ubaba akabuyi nje. Usuneminyaka ohamba zincanyana ula Soweto, lahle likhona yakhenika, akayi ekhaya nangebhadi, akayi. Yeah. Ish. Akekho umuntu ongakusiza kulento. Afuna uqamba mama. Ngaphandle kaNkulunkulu. Phela. Akekho. Because lento iyacaca. Ngizamile shem, yazi ngizamile noma ngingakazi angisiyo umuntu ojwayele ukuphuma ahamba abantu, ngiyaye ngizame ngokuthandaza noma ngiye kulabantu abathandazayo abawenza iswasho. Ilokho engiyaye ngozama. Ngihamba uzibaqedwe. Akekho. Akekho. And into esuke ikhulunywa umuntu okuyi-authority ikhuluma phezulu kwakho inamathuba amaningi ukuthi yenzeke. Uma ngithi okuyi-authority ngikhuluma nje umuntu onjengomzali wakho. That is why kuhlezi kushunyelwe inkonzweni ukuthi khuluma kahle nomzali. No. Hlezi kushunywa kuthiwa bazali khulumani kahle nabantwana benu. Ngobulimi liyadala. Once wakhuluma into nje because uyikhuluma ekuyi-authority. And uma ikhuluma ekuyi-authority inamathuba amaningi ukuthi yenzeke. Uma kwakuyimi ngikhuluma nje mhlawumbe kwakuyoba into nje eyizoyihambela nomoya. But uma isuke ikhulunywa umuntu okuzalile mfana. So ingakho ngithi ungamamba baqede bonke
la bantu abaclaim ukuthi bayasizana kuzo zonke lezi zinto. Mina nje uyedwa umuntu engitshela ngayo ukuthi angakusiza kulento nje mswami. Angifuni futhi uqamba manje futhi no doubt kuleyo. Ngisiqiniseko. And ingakho ngithi futhi manje ukuwe and you need to take a very good decision ngayo lento ukuze labantwana bakho bengabi sesimeni esifana nalesi, because ubudedengu yobenza manje uyobafaka engozini even kwabona. Nami vele sengicabangela yena lokhona. You see. Ubudedengu bakho yobenza impela uyobafaka engozini. So uma ulokhu uqhubeka uhamba angeke uzusizakale nje ngokuqamba manje. Angisho ukuthi ngiyaba discredit laba abasizayo ngendlela kodwa this is a very sensitive issue. It needs a strong spiritual help. Ngalekwa lokho akekho umunye umuntu ongisiza ngaphandle kaNkulunkulu straight. You need Jesus, my sister. Akamana ngikhumbule Nkosi yami. You need Jesus to help you kuyona lento. Akamana ngikhumbule uNkulunkulu. Jehova. I'm telling you, you need Jesus swami ukuthi akwazi ukukusiza kuyona yonke lento le. But siyamkhola uNkulunkulu. uNkulunkulu siyamkhola. Injani impilo manje nje? Uphila kanjani? Sinjani isimo ke sokuphila? Sesingasabuki isimo sabantwana kuphela. Hayi isimo asikho mnandi. Ngisebenza kwenye ikhampani yamabhasi lapha engihlala khona. Akukho mnandi ngalendlela. Umsebenzi wakhona indawo nje enganama contract siyasebenza nje. So angazi ukuthi ngizothini, isimo somsebenzi asikho right ngalendlela. Ngumuntu odrive amabhasi lawa awengane zesikole. Ngiyaye ngisuke la Nature ngise Soweto eSquare ngifike ngipake khona ngishayise ntambama. Nje ngiyasebenza kodwa futhi kuyafana nokuthi angisebenzi ngoba makuvalwa ikole bathi no work no pay. Ngoba sizovalela uDecember nje futhi siyogcina sihole nge-15. Angikhulumi ama-bonus vela asiwatholi. Siyogcina ukhola nge-15 siyoze siqala ukusebenza nge-15 January makuvula ikole. Angazi ikole ziyayivalwe la ngabo isiba inyanga yonke ngoDecember. Siyoze siqala ukusebenza lapho. So nje and enye into ukuthi isimo sami njengamanje ngithema ngabe ngiya esontweni noma ngichazile umama mkhokheli wami uyiNazaretha wangitshela ukuthi kumele ngithole imbuzi ezu2 ezokuthi ngenzele laba bantwana abachitheka ngoba abanye babengabonakala ukuthi bawubulilo obunjani. Wathi shuthi kumele ngithole imbize eyomfazi nembuzi obaba ukuze bazo bese kuza laba sesontweni bangenzele lo msebenzi ngendlela yesonto. So ngibona ngathi isimo sembuzi singaphuza ukuhlangana for mina okwamanje ngoba isimo sami nje ngoba kuzoba bengithi mhlambe ngifuna ukwenza makuzoba uChristmas ngisekhaya nami, but ngiyabona ukuthi isimo sami ngendlela esingakhona ngiyogcina ngihole imali encane kakhulu for ukuthi ngingakhona ukusikhava ukuthi ngimane ke ngishiye ngenzele labo bantwana umsebenzi ngoba ngendlela nabo abangakhona nginako lokuthi mhlambe kukhona okungahambi kahle noma babona ngathi abanakekile. Uyabona mase umuntu ochithekile uyachitheka ugcine ngokumncwaba ungasamenzeli lutho. Mina yodwa into engithanda ukutshela yona sisi wami. Angithandi uwaste imali. Kuzona zonke lezi zinto nje ubusho nayo indlela yakhe yokusebenza ayikho kahle. Abanye abantu okay angikhulumi kabi ngomkhokheli wakho but sengiyakhuluma nje in general. Yes. Abanye abantu bayakwazi ukuthatha iadvantage yesimo somuntu. Bakutshele lokhu nalokhu. You see ukuthi nje letha lokhu kungalungu, lethe lokhu kungalungu, letha lokhu njalo uhambe omunye naye same thing njalo. Uyabona ukuthi kanti isitha siletha ifrustration nje phezulu kwenye lethi inkinga phezulu kwenye. And then ube nento ukuthi vele nemali angisenayo
okusho ukuthi njengoba kuqhubeka lokhu kwenzeka zonke lezi zinto ezimbi kanje it because angizange ngiyenze lento abangitshela ukuthi ngiyenze phinde kwenzeke okunye because angikaze ngiyenze lento abathi ngiyenze ingqondo yakho nawe igcine uphila uziblame njalo njalo ingakho ngithi mina kuyona yonke lento esiyenzakalile mina I advise you nikela impilo yakho nje uNkulunkulu uyena ozokwenzela yonke lento nikela impilo yakho mama kuNkulunkulu kakhulu but ke njengoba usushilo ubona namba abantu emakhaya njengoba usho ukuthi awusebenzi kahle mhlawumbe ukhulume nabo udinga umsebenzi kanjani unaziphi izinto yeah hey akukho okuningi enginakho ngeke ngasebenzisa salon dala bengenza inwele kakhulu ngase ngenza ke ngenza ucode 14 enginako njengamanje ucode 14 engikusebenzisayo sineminyaka code 14 unako mncane uzokwenza 2 years manje ngoDecember but i-experience enginayo eyamabhasi ngoba since ngawuthatha ngidriver khona lapha engidriver khona amabhasi njengoba ngisadriver namanje amabhasi othola ukuthi oma long distance na ungakhona ukwabamba la uthola hayi ngawabamba nginankinga nawo makuyibhasi nje anginankinga makuyibhasi yabo la uthutha eThekwini hayi anginankinga anginankinga ngiyacela bazalwane bami asimsizeni nangumzalwane wethu yet sibe simnxusa noNkulunkulu osizwe la spiritual ukuthi akwazi ukusizakala futhi and again nanendaba yomsebenzi njengoba seyishilo no code 14 une experience yokudriver amabhasi mhlambe khona ulwazi ongaba nalo nawe kungesikho nje ukuthi mhlambe wena la ukhona ikhona indlela yokuthi angikhona ukuthola umsebenzi because ngiyazi amakhampani wamabhasi asebenza amabhasi amaningi kakhulu mhlambe wena ikhona indlela oyaziyo ukuthi angenza kanjani ukuze akwazi ukuthi athole umsebenzi ongcono aziphilise nomndeni wakhe akwazi ukuthi aqhube impilo iqhubeke njalo njalo egameni lika Jesu. Sesifika sekugcineni. Amen. uNkulunkulu siyamkholwa kakhulu uzokusiza ngifuna ukunikeza nalesiqiniseko sokuthi awufikanga ngephutha la uzosizakala nabazona emakhaya bazokukhulekisa futhi nomsebenzi uzothola amen lo ufunayo uzoyibona nawe impilo yakho ishintsha nje and nazo zonke izinto esezenzakalile esidlula but over and over I think even ekhaya uyadingakala umkhuleko kakhulu because kuyacaca ukuthi ekhaya kune altar elikhona ukuze ke lingaphazamisi nabantwana babantwana benu njengoba unabo ubhuti njalo njalo nabo banabo abantwana kudingakala umkhuleko lapha ekhaya kini ukuze lesi simo sikwazi ukuthi kuthiwa umlando ngalokhu uyiphinda uziphinda ngoba nakho ukuthi usizakale wena kodwa mawubuyele ekhaya uqale phansi so kwamele ukuthi noma usisizakele nasekhaya ibe khona indlela yokuthi usizakale noma uye ekhaya ingaqali phansi into yakho yokuhlukumezeka ngokukamoya. Amen. Bathi ke uNkulunkulu siyamkholwa kakhulu. Sibonga kakhulu mhlawumbe mama nabadinga ukuxhumana nawe bakuthola kanjani ke? Ngokwendaba zomsebenzi njalo njalo yeah. Hayi ngasho inamba yami. Yes. 076 Yes. 3271 Yes. 038 Ayiphinde mama. 076 3271 038 inamba engitholakayo kuyo kuma calls na ku WhatsApp
Bafowethu senzwile ke siyambonga kakhulu uNkulunkulu egameni lika Jesu. But before sivale ngicela ukuthi uthandaze nje kancane mama and then bese sivala ishow yethu ke egameni lika Jesu Kristu. Baba siyabonga ngegama lika Jesu, siyakudumisa ngempilo kaSisi uNkulunkulu namandla. Ngegama lika Jesu siyamthandazela, umqinise, umupha amandla nakho konke akufisayo empilweni yakhe. Siyathandaza Nkosi ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. We pray, O God, that you give her strength, the power, uNkulunkulu otho ingcwele ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha, and everything oh God uNkulunkulu otho ingcwele that is not of you, uNkulunkulu engcwele naphezulu kwempilo yakhe ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Baba otho ingcwele sihlulekisa yonke imimoya edonsela impilo yakhe phansi ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Baba onamandla, I pray, mighty Father, mighty God, in the name of Jesus Christ, we pray, your Father, uNkulunkulu otho ingcwele ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha, umndeni wakho wonke ngegama lika Jesu Kristu siubiza egameni lika Jesu Kristu, siyawucwilisa egazini lika Jesu Kristu waseNazaretha. Baba otho ingcwele siyathandaza, uNkulunkulu otho namandla, zenzele wakho umsebenzi, udumo lonke lupheleliswe kuwena ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. We honor and we love you in Jesus mighty name, of God we pray. Amen. Amen. Bazalwane siyabonga kakhulu. Thank you so much. May the good Lord continue to bless you. May the good Lord continue to keep you. Nanlapho emakhaya. If you want to come to the show, 0788 417 844. Ngiyazi ukuthi kungekudala unyaka siyawugoqa. Ngithanda ukusho nje namazwi lawo. Lokho kungenzakalanga kulonyaka obukufisa ake simkhulu uNkulunkulu nangonyaka ozayo egameni lika Jesu Kristu. Amen. Amen. Siyabonga mama.